inkosi bazalwane. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela nonke abafundisi, abobaba, abomama, osisi, ingane ze-Sunday school, ngithi ngegama likaJesu sasindiswa bazalwane. Amen. Ngibonga uNkulunkulu umusa wakhe ukusinakekela. uNkulunkulu usenzele okuhle usuku nosuku. Usipha amandla okuphila, siyaphila bazalwane. Abantu bayahla bayanyuka la ngaphandle bazothi bafunani. Kepha thina sithola umusa kaNkulunkulu. Ngibonga nje umkhuleko wenu bazalwane nonke usikholekisa umntwana njengoba bekalimele. Ubuye manje bekayokhipha le nsimbi le babuye bamlalisa futhi. Kwathola ukuthi unyawo liyala la bekufaka khona le nsimbi. Alifuni unyawo uhlala phansi. Walaliswa iviki lonke wase waphuma Friday. Kodwa unyawo alifuni. Liyazama kodwa alikathandi ukunyathela kahle. Kodwa ngithi ngibonga uNkulunkulu ngemithandazo yenu. Ngoba bathi ababonile ukuthi kube le moto ngendlela itaxi besipite ngakhona ngabe lo mntana akekho. uNkulunkulu wami sisandla wathi hayi yena wasenzela umusa uNkulunkulu. Ngibonga imithandazo. Nise ngikhumbula umfundisi athi uma sibambene sifana namazebra. Amazebra washo umfundisi athi mayehlangena andawonye noma ibhube silithi liyahlasela alazi ukuthi lizoqala ngakuphi. Ngibonile uNkulunkulu imithandazo yenu bazalwane isindisile umzukulu wami. Ngiyambonga uNkulunkulu. Jesu Kristu.